Imeya kamasipala wabaqulusi uKhansela Khehla Mkhwanazi ithe enye intambo yogesi itholakala emzini kasomabhizinisi endaweni nokuvela ukuthi wayithengiselwa isisebenzi somkhandlu. Le cable itholakale kumuzi womunye wosomabhizinisi nje esiphoxekile kakhulu njengomkhandlu abadumile ebaqulusini. Kepha uma ngabe itholakala kwase kuba nomxhantela wokuthi ukufika kwayo kulo muzi ifike ngesandla somsebenzi wethu womkhandlu wabaqulusi ngokusho komunye otholakale kulo muzi otholakale ku-cable. Umkhwanazi unxuse kube nokubambisana nosomabhizinisi bezindawo ezithengisa izinsimbi ezindala ama-scrapyard ebaqulusini ukunqanda lobugebengu. Nengifisayo ukuthi sibambisane njengamphakathi wasebaqulusini kakhulukazi abanikazi ba-scrapyard ngoba sithatha ngokuthi bangosomabhizinisi thina bethu ebaqulusini. Ngakho asifisi ukuthi kube ngathi asifuni ba-operate ngoba akona kuphela ama-cable abasebenza ngawo, zikhona izinto ezisemthethweni abazenzayo njengama-scrapyard owners. Lo masipala uhlongoza ukubiyela iziphehli zikagesi ukunqanda lobugebengu. Udaba lwe-security kuma-transformers nama-substations ethu siyalisebenza kakhulu. Sikhonzida kokuthathu ukubiya kuwona onke, kodwa futhi sike sabuka lo daba lokuthi sifake ama-cameras bese kuba ne-response team. Ukuntshontshwa kwezintambo kulo masipala kwaqala ukubikwa ngonyaka ka-2022.